Ngisejele ngizwile ukuthi uthola umfundaze ukuyisa eMelika. Ukube ngiyadedema ngabe inyembezi zenjabulo ngiyazibihlika. Abazali bethu ngibaphoxile, ngibahlazile, ubuhlungu obukhulu ngibazwisile, kepha wena ubulokhu baduduzile. Bethu khona unobuhle. Ngicela uvuke uqhakaze. Lezwe lilindele wena, vuka ulimangaze. Yazi ngifise ngabe ngiseduze kwakho, kubamba isandla sakho njengobhuti wakho, ngugubha kanye nawe lo mzuzu wempumelelo yakho. Kodwa ngisejele, ngeke kuze kwenzeke. Yazi ngikhumbula sisebancane, usayingane, usangilandela mangiyodlala nezinye izingane, ngithi kuwena wena magangane, yini ungayodlala nezinye izingane ey'ngangawe. Bese uyayikhalisa usuzama ukudabukisa ngoba wazi ukuthi ubhuti wakho uyeka yonke into ukuze ezokuthulisa bese yakujabulisa. Kuyajabulisa ukuthi wena wakhula nenhlonipho nokuzimisela. Mina ngakhula nokudelela kanye nobusela, ngaphinde ngaselwa, kungakho sengisejele ngagcina ngokuvalelwa. Ngicela into eyodwa ukuthi uvuke uqhakaze. Lezwe lilindele wena, ngicela uvuke ulimangaze. Ngicela ukusho ukuthi ngiyakuthanda ngaphambi kokuba bafika abanye bezothi bayakuthanda, kodwa usheshe wazi ukuthi ubhuti wakho usho kuqala ukuthi uyakuthanda. Ngixolise nokuba isibonelo esibi, ngixolise nangawo wonke amagama amabi engangikubiza ngawo. Lawa wenza ukuthi ukhale, kube nzima nokuthi ulale. Ubone ngathi ngisiqalekise senze ukuthi ishabalale yonke imizamo yakho yokuthi uziphathe kahle. Funda le ncwadi bese uyaxola. Ngicela into eyodwa ukuthi uvuke uqhakaze. Lezwe lilindele wena, vuka ulimangaze.